Ah, ikaw. Ikaw jumpile sibali. Skipani ikaw grand. Hayi kawugrand ka. Ikaw yazi ka nami ngivele ngajumpa. Hayi labo thisha bayankinya fandaga. Hayi futhi lo thisha wemethi lo ayangimisela sibali. Hayi wona umsindi enhlelo. Lena sekusena ngizanga ngetransport. Hayi leyathothi driver masiko yazi. Vele ngagibela iteksi. Hayi kambani ikaw grand. Grand ntangaye namhlanje kawo yazini kuba ngivukanga nokuvuka yazi. Yasola manje uma already kawuntshela ukuthi esikoleni manje kawo kumele manje ngiyesikela ngicela mina ngashayitanga ngicela ngishayitanga nje singinde nje isikhathi nje sokuthi vele isikole siyaphuma nami kube ngathi ngiphuma esikela ngithola awuthiyami ngelala ubuthisha bayakhenya kawu kawu hayi ungangitsheli futhi ngemethi ntanga hayi mina ungangitsheli ngemethi yangikhenya nje Mina mfana I think ngizobuyela after lunch mfana yazi ngoba nokuyamiza yazi noma singamayizisa kancane yabo uyazibona ukuthi khamba enhleka ngoba kuyakhinya phakathi hayi ntanga usayapi manje esigela kawu after lunch ntanga usayapi ntanga shayizolo ka sikhohle intini ngithola ntanga sizovaya ka mase siphumile isigela ngithola ungabonakali nje ukuthi ka ushayitanga ngithola hayi ka yini manje uyapi manje hayi ka ya man kane man yazi nasibe vele sirelaxe kancane sibe shaya yabo ngoba nama ngazi inhleke ngisabuyelelana la ngoba phela mabanga ngijumpa yini athi sirelaxe wathi